Umuzi wendoda yami lo ya. Umuzi kababa lo feba kuwona. Umuzi kababa wakho. Shintshanisa Angi-understand amadoda. bazongitshela ukuthi umuzi kababa wakho. Iziphi ingane ey'qawulayo eseyaba ingane ey'qewulayo. Ezami iy'ngane squeeze. Thatha iy'ngane zakho uyise emadodeni akho la wayezala khona. Nawe uhambe ungishiye ngokuthula emzini Squeeze wendoda wami yami. why wena ungaphumi uhambe uye emadodeni akho uyolala nawo Akwazi. yini ndaba Angeke ngize wathatha ngiphume waletha ngihambe ngiye la ekhaya? emadodeni ukuze ngigwazwe yifebe la ngaphandle. Azikubulale vele awusenamsebenzi Zingibulale walutho. ukuthini? Kahle kahle ungijwayela kabi. Ayikho into ekujwayela kabi. Jwayela Lalela mina wena khona into ekhaya ongayi-understandi kahle ukuthi wena ngikaze ngimbulale umfowenu mina. Ngeke ngize ngihambe ngiyobheka ubumnandi le ngaphandle la ngibufuna. Uyabona-ke nje umfowethu wafa wabulawa wena mthakathi. Wabulawa yimina. Waqala ngabazali. Hayi bo kade ngangifuna ushale sisifebe. Yo, sis, sis, sis. Isifebe kabi wena. Sis. Cha ukuthi lona nje unayo le ngqondo ebhedayo. Okay, sis. Ngaqoshwa Hey, yimi. baba, hey, Ngomhlehlela dadewethu. ngomhlehlela kancane. Umendo wami. Ngizokushaya lokhu. Okay, Ngizokushaya. okay. Ngizokushaya. Ngizokushaya. Okay, ngicela nihlale phansi. Ngizokushaya. Hlalani phansi bafethu. Jwayela kabi. Ayikho into engijwayela kabi yona. Wena Ujwayela ucasuka kabi. uyasatshwa wena. Uyafeba. Ogcinwa yibona labantu bakini abakusabayo. Uyafeba emzini kababa. Ngisazofeba, Uzophuma la. ngisazokewula. Uzophuma Angeke emzini ngize ngiphume. Ukuphuma nje angeke Sisi, ngize ngiphume sisi, laphaya. ngicela Ukuphuma nje into yokugcina Uzophuma emzini kodwa. kababa. Angeke ngize ngiphume. Khathele futhi ukukhuluma nawe ke mina. And Sengikhathele-ke manje. ingakho ngisaba sinezishashalazi la mina nawe ngeke ngikukhombise ukuthi Abasiyekele ke ngoba. bangasibambi. Ngoba Kuze labo ngizokushaya. babizileke. Ngizokushaya. Akaze ngibize muntu mina. Phinde ngikubone ufika namadoda lapha emzini kababa. Uzobona-ke, uzobona into Uzithwala okufanele wenza uyibone. yonke into lapha emzini kababa. Wena uhlanganaphi wena? Kusekhaya. Awuphuzi ngani wena utshwala? Kusekhaya. Awuphuzi ngani makufanele uphuze? Ngiyaphuza kodwa ngiphuze leli phambi Ikwami kwenu. phela kufanele ngenze into engiyithandayo la Akona kufanele ngenze kwakho khona. lapho. Ikwami Akona laphaya. kwakho lapho kusekhaya lapho. Inkinga ukuthi lo ufuna aphume endabeni zami. Awuzami ukuyenza le ngicela ukuthi ungiphumele ekhaya. Angeke ngize Ngizophuma endabeni zakho ngiphume uma ungaphuma ekhaya. kini. Noma Angeke uyeke ngize lento ngiphume oyenzayo. kini and ngeke Ngoba ngize ngiyeke izosixabanisa. ukudliwa. Wena ngabe nje Uzodlela ukhuluma ke. kahle uzothatha Uzodlela ke. ama namakhamera Uzodlela walethe ke. kumina. Wesisi, Usezowathatha. awuyisabi ingculazi? Awulisabi izifo ey'ningi kangaka njengoba ushintsha nje amadoda? Ingakho ezenza Hayi nje. wakhuluma ke wazi Usenayo kakhulu. lo mthakathi. Wakhuluma wazi Unayo kakhulu. lesifebe. Ngeke Akekho singabi nayo. ongenayo ingculazi webhuku. Hayi. Inkinga ihlukene ngo-positive no-negative. Nawe uneyakho nje ubuhle nje. Awu, ngingenayo Yabo mina le la. yakho wena uhamba. Ingoba usuhamba ukhuluma indaba engahlangene nayo nayo. emzini yabantu, zemizi yabantu. Awufuni kufa wedwa. Hawu ngeke ngife Ufane ngeke. zabantu lezoyishintshanisa lapha. Yebo. Hawu, Nakhona isifebe. ngangithathe kubhuti wakho njengoba elapha phansi ngangithathe kuyena Wabulawa ingculazi. wena ubhuti wami. Ah uyafika nami. Wamthakathi. Hey! Wabulala abazali bami, Engazokhona nima wabulala besilala. Oh nomakho wababulala. Thakathi omkhulu uzobulala mina manje. Okay. Kanti ngeke ungithole. And ngizokuqeda khona Ngeke nawe ungithole namhlanje. uyazwa wena ngeke ngizwe ngawe mina uzophuma lapha ekhaya namhlanje ngeke ulale. Sobonana.